Vaselina packed his dreams in a worn out bag, left the red dust roads, never looking back. Mama's blessing, Papa's old coat said, son, the river's wide, but you'll find a boat. He saw lights brighter than the morning sun, thought the city's gold would be easily. Ndoda ufuna ukubonana. Cha khokhotha mfethu ngisayisanganisi imali yakho mfethu. Mina ngithi ufuna ukubonana. Ah mfethu ungibonisi lutho mfethu yokuphela. Ngiyakutshela mfethu ngomba ukuhlanganisela. Yabo manje ayisukele inyoka ihlele emgodini. Cha khokhotha ngizokuhlanganisela imali yakho. Ngokuhlanganisela ngiyathembisa. Phela maye wena ungixabanisa nabo ba Ngicela leli viki mfowethu. Indoda. Console Zulu manje sekumele ngikulinde manje. Ah ngizobona ngami nkabi yami eish. Thembisa mfowethu. Mara besingakavumelani besingakavumelani njalo. Makavu ungeve delay ukuthi eish usuwathatha nale ID le manje la ngiyakhona. Bebasayidinga le ID mfowethu ingakho ngidileya so. Mara ngiyakuthembisa lizothi maliphela nje. Cha izobe seyihlangene leya 7000 yakho. Mara phela lento leyo ungayithathi ngazuthi seyinkinga yami akusenkinga yami inkinga yakho le. Mina bongakangitsheli ngema-ID ukuthi akunike i-delay. Hhayi indoda ngixabanisa nababa so. Hhayi yaxolisa mfowethu. Xolisa mfowethu. Cha kodwa ngizokuhlanganisela into yakho. Akuthembise mfethu izothi maliphela nje leziki. By Friday ngizokuba ngizokunikeza. Alright, mina ngisakhulumi next ndoda sengiyobona ngapha. Kodwa nangabe awukwenzi lokho, sozodibana nale ndoda. Ngisho ukuxolisela Crackman. Oh, Vaselina, where did your sunshine go? You were chasing rainbows down a dusty road. Now the landlord's knocking, the loan shark calls, and the weight of the city's gonna break your walls. Vaselina, don't you let your soul get sold. First it's one loan just to buy some bread, then another one just to keep ahead. Interest rising like a storm at sea. Kwenziwa yini mfo? Hawu, Tuzakha ngisho kakutshele sho bafowethu. Eish aswe. Lento engiyizele Carolina bafowethu ayikho. Uyabona? Mokusithukisa ngomuntu ma ngibani losithukana nje ke. Ubukayo. Singaqeda ushanga inkamba nathi esingayazi la. Sitakhangela mfethu mina into engisho ukuthi lento engiyizele la ikasi le ayikho. Boya. La ikasi lena ngithembisa umsebenzi wafika laphana. Bara mina ngakutshela ngathi yabona Uma bekundaba inawe. ngalokho ngakutshela usanga Awubeke mngani. Kwenzakaleni? Oh, Vaselina, where did your sunshine go? You were chasing rainbows down a dusty road. Now the landlord's knocking, the loan shark calls, and the weight of the city's gonna break your walls. Vaselina, don't you let your soul get sold. Sebetele njani? Hayi saphila njani? Hayi saphila. Sekabuza lo mntwana mina nje thelakala ma. Ngiyabona manager ilunga la ekhaya. omlungu. Umlungu wamthola ngapha e-office mfowethu. Wo office. La ngingapha enzansi bhuti. Yaya khona ngapha. Ya ungaya ngapha nje ujaye ngapha bhuti. Abantu bayabona. All right. Once again. Oh, Vaselina, where did your sunshine go? You were chasing rainbows down a dusty road. Now the landlord's knocking, the loan shark calls, and the weight of the city's gonna break your walls. Vaselina, don't you let your soul get sold. Get sold. Maybe one day you'll find a way out. Break the chains of fear and doubt. Hayi njani lo mntwana? Ngiyaphila kunjani ba? Hayi ngiyaphila. Hayi igama eVaseline sibonga kaMasaka khona. Vaselina boys, ungakusiza Ah bhuti la ngizwe ngomsebenzi. umsebenzi. Eh bangafonela ekhoneni bathi ngifike la ekhaya ngizothola umsebenzi. Ubani ukufonela ngomsebenzi? Bangafonela ubhuti lakhe yonke. Good luck. Eh Wathi kunomsebenzi la. wathi ngize la ekhaya ngizothola umsebenzi. Cha baba, lana umuntu omayelana nomsebenzi yimina. Akuqhashwa ngaphandle kokuthi kube yimina okhipha igama. So loyo lucky loyo angimazi mina. And umsebenzi kusengabi nawo mfana kithi. Singabi nawo bhuti. Singabi. Bengiyitshela sihamba ukuthi uzathi wena ulakhe bhuti omdala. Eish. Cha, angiyena ulakhe mfowethu. Ngoba uke wangifonela ulakhe wathi ngifike lana ngimthengele noma seyi-cold drink umsebenzi nakanjani uzonginika bhuti omdala. Cha baba, igama lingakakhishwa yimina la jaltini. Umsebenzi ngisengabi nawo. Yo, cha. Kusho ukuthi ulakhe ungixolile ankele. Ya kusho lokho wena thola lo lakhe akusize ngokuthi ikuphi la kumele uye khona khona la ngoba lana akuyona le ndawo lami ithi ngikhasha khona ngisengaqashi Singaqashi. ngisengakaqasha. Ngikuva lo mgadi eish inkinga ayikho yabo. Isho ukuthi ngihambele mama bo. Ya Hambele live. akuzame lo lakhe mfowethu. Sisibonge ba. Mfethu ngithi ngiyafika laphana. Bangitshela ukuthi bona bakaze babize umuntu bakaze bafone ko. Lana ngasho. Asho. Ngapha nokhonkotha. Eyi ungibelesele ngemali yakhe mfethu angisazi kuningi. Ayi wena useyijeni mos. No. Ayi but mina indaba ya athe base no. Athe so. Ngibonile basithwele ngenhlambi engakanani lapho. Ukuze singathukeki futhi. Angeke ngisahamba nani madoda. Madoda mina cha. Hamba hamba mngani, hamba mngani. Siphe. Hayi man Vaselina man. La uyadabhisa yo. Yasenjena. 7000 wonke mngani wami. Eyi mfethu nangapha nangumastandi naye. Kusasa uzobe la hayi ufunana nemali yakhe into engiyithini mina le. Eh na. Hayi mngani wami buka man. Bakusiza mina. Mfana James Duja afuna ukusiza. Hayi mfethu ngibona ngathi mina songisize kakhulu mfethu. Nawe uyozongena enkingeni ngenxa yami mfethu. Cha yona inkinga angiyifuni ke. Lakusiza mina mngani wami ya. Ngani La kule pastor ngala. Mama kunjani? Mama ngicela ukukumema esontweni ngale Giyane mama ngesonto ngo9. Eish mfundisi labo boNkulunkulu benabasebeleli thina. Cha mama lona uyaphilisa fika ngale Giyane eceleni kwakababa uMkwena. Ufike khona mama uzobona sebenzisa imanga kuphela. Phela nani nibafundisi eniyathwala sesifana nathi nje. Lutho mama, lutho mama fika wena ngiyakuthembisa inkosi izokusebenzela. Themba mina. Pastor uzonginika u-7000. Hawu. Uzonginika pastor 7000 mfethu. 7000. Ungangithethisi phela ngisiza wena nisho. Ah, si. Mara mngani mara naso sona nawe. Na mngani asambe pastor yabo. Mfethu mina le ndaba zabo pastor bakho. Naye ngisho nje ukuthi ngeke anginike 7000. Asamba samba samba mntana mama. Ungasabi wena. Sanibonani majaha nkulunkulu. Yebo yebo. Njani majaha? Siyaphila. Majaha ngicela ukunimema enkonzweni man. Nifike ngale eGiyane section kaPastor Gwadla. Kwenziwani lapho mfundisi? Umfundisi ukhipha imanga umoya omubi siyawuqosha sibiza umoya oyingcwele ufuna umsebenzi uyawuthola ngegama leNkulunkulu kuphela baba. Lula kanjalo. Ungasebenzi soba mfundisi ngiyaya moto lapho. Khona ndodana yakithi lapha eGiyane section celeni kwalo baba lolungisa imoto. Yebo. Ya ufike khona mina ngizakubeka izandla ngikunikeze amanzi okuphila. Leza mngani wosela udabukisa nje so. La tsofelwe. Hey mfowethu. Mhlawumbe itholo si. La uphatha mos. Jaha kaNkulunkulu. Yebo baba. Kunjani majaha? Samile bane. Le bazalwane ngithi nginimeme mina enkonzweni yazi. Yazi uNkulunkulu uyanifuna uzonisusa zonke inkinga eninazo empilweni bazalwane bami. Nginimeme bazalwane esontweni. Ngiyeva ukuthi lamahlombe kunezinto ezinsindayo ngokomoya, ngokomphefumulo, simo senu sokuphila bazalwane angisiba. Oh, ngifuna ukuthi nifike mina le nkonzweni ngizonibeka izandla. Nginibeka izandla bazalwane konke kuzolunga ngegama negazi likaJesu Kristu. Mfundisi, Yebo baba. inkinga zethu ziningi baba mfika. Mzalwane noma zingaba ziningi kangakanani, ayikho into ehlula uJesu. Kumele lokho nje ukuhlalise la enhliziyweni ukuthi akukho okuhlula bani? uJesu. uJesu. Nevangeli lisulana bazalwane bami. Uthi uJesu unamandla. Unamandla. Jesu ukwazi ukusukumisa uhlele phasi wena boyini ukhona khamba. Kade ngikutshelile mina ngalo muntu wakho. Awumi ulalela uphansi. Ndodana, Nawe uNkulunkulu. ufuna usizo. Ungangabazi amandla kaNkulunkulu. Mina ngithi fika negiyane section uzokwazi ukuthola ukukhululeka empilweni yakho nasemoyeni. Ivangeli liyasho lapha kulamahubo kuthi Jesu wakha izulu nomhlaba. Kunjalo pastor. Wakwakha lokho kungenalutho. Ungahlulwa yinkinga ezakhiwe nguye. Pastor njani? Ngeke aze ahlulwe inkinga ezakhiwe nguye. Pastor, Yebo ndoda. kancane nje. Inkinga ziningi, nawe uza ney'nkinga zoJesu wakho. Ndodana, kuze into esibe uNkulunkulu uyaniva. Eyi mfundisi, Ibhangeli liyasho ndodana ukuthi konke uma ubeka kuye konke kuzolunga. Ama negazi likaJesu Kristu kuphela. mfundisi usho ukuthi le nkinga enginazo sengingahlala ngingakhuleki. Yini nami? Khuleka kakhulu ndodana. Yabona lana ukunikeza naliphepha. I-address lena yalapha kuleso ngulami. Ufike khona ndodana mina, ufike ufune mina Pastor Gwala. Uzongithola ndodana mina ngizokunceda kikho konke lelo obhekene nako. Egiyani. Egiyani. Hawu. Tata kaNkulunkulu. Ungabaza amandla kaNkulunkulu. Ngeke pastor. Udliwa inkinga zakhe pastor. Pastor. Ufike naye legiyani mandla ngiyaweva ukuthi lesisindo lesimdonsela phasi. Usathane udlala ngempilo yakhe. Fika naye ndodana mina ngizombeka izandla ngimfafaze ngamanzi akho angcwele bese sikonke kuzolunga. Kunjalo pastor. Kunjalo ndodana hayi. Athi ngim-attende lo mngane wami mani stress man this. Leka uNkulunkulu usebenza ngendlela ezisimanga. Ngiyabonga pastor. Bonga mina ndodana yakho. Eh. Eh, Vosanini.